Sibonge yabentsha lakhaya sizizwa sibantu sizibona sibakhulu amen bazalwane. So bazalwane kunencwadi ebenginayo emavikini kuhamba iviki kodwa namhlanje kuvuka enye amen bazalwane. So incwadi benginayo emavikini bokuyindaba ebidlalwa uSunday school la indaba kaElizabeth noMaria amen bazalwane. Kodwa namhlanje ngithi mangitshela phansi kukhona lokuvukayo kuvuka incwadi lejwayelekile incwadi elapha kuLuka chapter 8 ngizoyiqala ku verse 43 ekhuluma ngowesifazane owayenomoya amen bazalwane. Ngizocela ukuthi ofundayo angifundele nje masinya amen bazalwane. Chapter number 8 verse 43. Owesifazane owayenomoya weminyaka eyi12 esekhokhele izinyanga konke abephila ngakho engakabhubhiswa muntu weza ngasemuva wathinta umphetho wengubo yakhe uJesu kwanqamuka masinya ukubhobhoza kwegazi lakhe. Jesu wathi ubani ongithintile na? Bephika bonke wathi uPetro nabanye inkosi izixuku ziyakuminyanisa zikucindezele. Kepha uJesu wathi ukhona ongithintile ngokuba ngizwile kuphuma amandla kimi. Wesifazane ebona ukuthi akanakufihleka weza ethuthumele iphonsa phansi phambi kwakhe walanda la owesifazane wayesegule iminyaka ewu12 years amen bazalwane. Lithi iBhayibheli masilifunda uhambile izinyanga wazama nakazama khona kodwa usizo azange alithole amen bazalwane. Isizathu sokuthi angatholi usizo ukuthi usizo lufuna endaweni erong mshengi. Kuyenzeka ukuthi umzalwane ukholwa umbiza uNkulunkulu kodwa ungasizakali mshengi. Kuyenzeka ukuthi ukholwe kodwa ke uphile necondition impilo yakho yonke baze bathi abantu ngoba lo uyakholwa kodwa indaba bhekane nezimo hayi inkinga yakho usendaweni erong. Ungenzeka uyawabiza amagama aziwayo amakhulu kodwa wakusebenzeli. Kodwa namhlanje bengizo-introduce igama elikaJesu, igama eliphezulu amagama wonke amen bazalwane. Lithi ke nowesifazane wakhetha ukuthi ke aye kuJesu. Uma efika kuJesu uthinta umphetho wezambatho zikaJesu amen bazalwane. Ngifuna ulalele la uma ethinta umphetho lalela iBhayibheli kwakunesibuku sasiminyenisile. Hayi kwakunesibuku mshengu kunesibuku abasiminyenisile bonke bekwenzeka izinto kibo kodwa this was a divine appointment. Hayi ngizwa nithi this was a divine appointment amen bazalwane. Uma abantu besifazane phakathi esibukwini kuba ngiyena lokhona ukuthola usizo ungenzeka mshengu bakhona bebakhona lapho kuleso sibuku ebabadinga usizo kodwa zange balithola usizo ngoba indaba yayingekho ngakho. Indaba yayingowesifazane nawe ukhona lana ungenzeka indaba ingawo amen bazalwane. Haleluya bazalwane. Owesifazane owayenomoya iminyaka eyi12 amen bazalwane. Ngifuna ukusho ukuthi kukhona ishini yakho nayo kusimo sakho obhekene naso sondela kuJesu. uJesu uNkulunkulu losindisayo. Uthi ke noma esephulukusiwe uthi ke ngiyahamba ube nokuthula. Lenzosho lona